Futhi inkunzi yabhejane le nesilwane sikamhlola ebiyababa inyona suka nini madoda bafowethu ngizoxolisa lapha kakhulu ngesenzo engisenzile ukuthi ngithuka umuntu omdala ubaba ekhaya u3 seconds ngizochaza kini bafowethu nakubalandeli bakho ukuthi leyo bengoba echazeliwe naye ukuthi bengigula ingane beyingaphilile kahle yebo bengaphilile kahle bafowethu kuze kwaphoqa ukuthi ngiye psyche ngenxa ukuthi usathane ubezama ukwenza impumelelo yakhe kodwa yena ngenhlahla ke uNkulunkulu akavumanga so njengamanje sengisindile ngizobika ukuthi kahle bekuyiphutha leli lenzekile futhi bengahlosile azange ngakuhlosa ngoba mina la ngifule khona ngifiliswe ngenhlonipho yabona ngifiliswe ukuthi uhlonipha umuntu omdala uhlonipha umuntu omncane yabona kepha-ke nesimo sokuthi kulesi simo engikuso mina bengingacabangi yabona lonto leyo bekwenza bekukhona abantu abaphila kimi okuyizilwane kodwa-ke lokho angifuni ukuchaza kakhulu yabona ngizobonga nje ukuthi ngidlulile kuleso simo bese ngizoxolisa kubalandeli ngingeni ka3 seconds ukuthi yabafowethu ngiyaxolisa lento ebeyenzekile bengigula bengiphazamisekile njengamanje ngibuyile ngiyaphila inkunzi yabhejane ibuyile sibuyile isilwane sikamhlola ebiyababa inyona awusuka nini madoda ngizokwenza umsebenzi ngizophusha i-content njengoba bengiyiphusha nangendlela ebekungayo kodwa ngithe ngiqale ngixolisa ngoba into ebengiyifisa ukuxolisa bengisho nanoma sengisindile ukuthi kubo bonke abantu engibaphathe kabi nengibamangazile bebengithemba bebengithanda ukuthi yini manje lengiyenzayo ingane yenzani ngizothatha ngixolise ngicela ukuxolisa kubo bonke labo bantu labo ngisho ukuthi hayi bekumzamo kaSathane engaphumelelanga ngoba phela uNkulunkulu uthi no weapon formed against my anointed shall prosper. Akulunganga-ke bafowethu bahambele ngabo abathakathi kodwa-ke ngizocela ukuthi qale nje ngilungise le ndaba ukuthi ngiyaxolisa kakhulu ngusimo ngina. Ukhuluma noQwabe baba. Uqwabe. Umama nje engakangeni Qwabe. Lo mfana na kodwa usengaza aqoke mina nje ngoba phela angimazi lo mfana futhi lengane lena angizange ngibone ngisho nje kube mhlawumbe ngize ngihlangane nayo ngisebhasini ngisagebela amabhasi ingane angiyazi isidalo nje ingane lezi zinto ayingikhulumela zona okokuqala number 1 mina ngiseduze kwehlalo sobukhosi bawo number 2 ngihamba noNyazi number 3 nginomndeni mina nabatwana ekhaya angiyabo number 4 kunabantu lapha emafonini abangikhulisa kakhulu ongangokuthi umuntu osuke engizelela isingagcina ingane ilimala ibese kusasa sekuthiwa yimi ingakho ngathula nje ngathi le ngane indaba yayo efonini ngakhuluma lutho ngavele ngathandaza ngoba ngiyamxhumana uNkulunkulu ngoba namhlanje nje senixhumana nami ngiyakholwa futhi mina abantu ngiyabathanda yabo lokho nje ebengithi nje ngibhekisa ukudedela umama kulungile ngizophendula babukanyana ungakhuluma mama cha umama simnike ithuba ngizoshawa ngishawe ngani mama yo hello yebo baba yebo baba niyaphila yona iphi ingane ngicela ukwenza ngenye indlela Zoso ngoba ngiyabona ukuthi le izosithathela kude ngoba i-network ayisebenzi kahle kodwa indlela engizozama ngayo ngizozama ukuthi ngimfonele ngimfake ku-loudspeaker then akwazi ukuthi akhulume seku-right mama uzokwazi ukukhuluma yebo ngibona ngathi kuse-right kwamanje okay ungaphawula ke mama yebo futhi mina ngezwa ekuseni ngafona umfana wasekhaya wathi ngeke ngawubona noTikTok wengane ngathi mina cha ngaze ngibona nginawo uTikTok wakhe wayesethi kunezinto ucela ukungisendela zona nangempela ke wayeseyangisendela ngibuyela kuye kumfana ngithi ngiyamfonela ngithi ngifuna ukumkhuza ngalezi zinto ayisendile ngezwe ukuthi hayi asitholani nami wabaphezulu nje ngamangala ukuthi hawu
kwenzakalani ngayo. Emva kwalokho ngoba ngangazi mina ukuthi uhlala kuphi nendawo. Ngathi nje ngisahleli kwangena ifoni. Omunye ubhuti engifonela wathi kwafona yebo kwafona omunye ubhuti. Wathi ufonelwe omunye umama. Umama kusho ukuthi naye wayethintwe izingane zakhe ezifunda naye umntwana esikoleni ukuthi nayi ingane yakaNongoma igula. Abekho nabantu abangeza bezoyilanda ngoba manje abanye abantu ebathukayo bamlandela amaphoyisa manje uzogcina mhlawumbe ethathwe ngamaphoyisa elahlekile bengazi ukuthi ukuphi ngoba ngathi uyagula. Wayesengibuza ke lo bhuti ukuthi ngikuphi ngase ngamtshela ukuthi wayesethi bengifisa ukumlanda nini ngathi mina khona namhlanje. Wayesethi ngiyazi ngilapha khona ngathi mina cha angazi. Ngenhlala ke yena ujwayele ukuhambisa istaff uyamazi wayemazi ukuthi ukuphi. Wayesethi yena ngangiphelezela. Uma ke khona lapho ke wathi siyahamba ke samlanda umntwana. Wasihlupha ke endleleni wafona futhi umama lo ukuthi ngabe sihamba kanjani endleleni. Wayizwela ke naye ukuthi hayi akukuhle. Yaliwe emontweni. Wayese eyalokho esilayela ke kwenye indawo wathi adlule kuyona ukuze sizokwazi ukuthi sihambe size sifike kaNongoma. Nangempela sangena ke kwathi ukudamba kodwa nje sathi sesifike ekhaya ayi akangabahlaseka akangabambeka saze sabona ukuthi cha ngeke asimuse esibhedlela. Sase simusa ke esibhedlela. Kwakuzi 29 ikaNovember. Simuse esibhedlela ngoba uze waphuma nge-11 17 check la nge-17 December wakhane ephumayo ke kodwa nakhona nje akakabikho right kodwa nje akusafani bengingasafani khona. Ngicela nje ukuxolisa kakhulu kubo bonke abaphazamisa emoyeni nakubaba uDoctor. Ngiyaxolisa kakhulu. Cha mama mina wena ngixolela ngoba unacala. Inkinga mina engibuza namanje ukuthi usengaze yeke bonke kodwa lo mfana ontanga yakhe ayeke nje nabanye abantu evele eqondane nami nje. Ngoba phela kahle ngineqiniso lokuthi isikhathi esiningi mangiqhamuka kubantu ngiyababingelela kahle nginenhlonipho akekho ngishoyedwa umuntu engingamphoxa mina emhlabeni jikelele hayi la eSouth Africa kuphela. Isikhathi esiningi mina ngihlale ngingcokolela futhi awungizwa ngikhuluma ngalomsebenzi ongiwenzayo ukuthi kanjani yabo. Mina nje na lo mfana lo wena mama ngixolela ngoba awuzange uyithume ingane futhi nawe njengomzali sekubhlungu ukuthi ingane ayisekho right empilweni. And futhi lengane kuzohlala vele kudamba kanje kuphinde kuqale phansi ngoba ngizokucela nje iqiniso mina mangihlukumezeke ngalolu yahlobo ngiyabika la ekhaya emsamo. Lengane ayizange ithuke mina yathuka abantu abadala engihamba nabo. Mina ngisebenza namakhosi alele ngisebenza elengilozi yakwashembe ngiphinde futhi ngisebenze ngiyitabeni ngolwandle ngiyokhuleka angithi yabo ngiyobika izitha zami. Manje nje vele kuyafana nje ngifuna ukutshela lento niqonde kahle. Kuzongisiza nje mama ukuthi ngifike lapha bese ngingena lapha emsamo lapha kaGodla uZongana ngibabikele lokho omasendazi imbaxa ukuthi napa abakwabani abakwamncanga abanithukile ngoba beningathuki mina kahle lengane ayizange ithuke mina ithuke abantu abadala engihamba nabo yathuka amakhosi yathuka ngishingi lozi yayifakela isiqalekiso esikhulu ngoba ngisho lengane ingasinda manje ibe nithi ngcono ngeke kuze kube ngcono ningafikanga la ekhaya akusimi futhi engidalele ingane ukuthi igule yabo. Kodwa manje ukuphatheka kwami nokukhubeka kwami nengelozi yami ukucanuka kwayo lento ingihlukumezile ngoba mangahle ngithathe lento le ngibhekise kuwena njengomzali ngithi lento uyayibona mina ngoba ngichazile ukuthi mina ngiyawahlonipha amakhosi nabantu ngiyabahlonipha nabantu abancane ngiyabahlonipha
manje lento yalengane angizange ngize ngiphendula ngizange ngize ngikhulume futhi ukuthi awunayo ingane abantu nje kuphela babekhuluma la emafonini nomunye baba omdala wazathi awu lengane ngempela iqondeni yabo manje lento lena ingihlukumeze kakhulu emoyeni wami into engizoyenza lengane ngoba futhi ngayidabulela lengane ukuthi izofuthi kusasa mangikhuluma la emafonini ilinyazwa abanye abantu bese kusolekala mina kanti mina angifuni ukuthi umuntu ngombeke isandla yabo lokho ngihlale ngikuqikelela kakhulu ukubeka umuntu isandla mina ngoba mangibeka umuntu isandla mina uyakhubazeka ngoba ngajima inqindi yabo manje ke futhi ngase ngithi mina ayi Nkosi yami ake ngithulele nje la ekhaya ngikhuleke ngixhumane noNkulunkulu namhlanje nje mase ngiqhamuke kanjena ngalolu daba lalomfana bengivele ngazi mina ukuthi sizogcina kube khona okuzokwenzeka ukuthi sikwazi ukuxhumana